Indawo yakwaNgcolosi ingamakhilomitha angama-40 ukusuka eThekwini, kanti iyingxenye yendawo eyaziwa ngokuthi kuKwaDedangendlale. Cishe bayizinkulungwane ezingama-20 abantu abahlala kule ndawo, kanti amazinga obubha kanye nokungasebenzi aphezulu kakhulu. Sawubona, igama lami nginguNompumelelo uCasper waKambatha. Ngingomunye wo-facilitator abasebenze kule project, kanti ngivela kwi-Narrative Foundation. Abanye o-facilitators sisebenze nabo bavela eNyuvesi ya KwaZulu Natal. Sisebenze nabesimame abenza umsebenzi wokunakekela kulo mphakathi, kanti bebevela ezinhlanganweni ezimbili ezahlukene, Uthando Lomama kanye nama-Community Caregivers. Sihlanganyele ndawonye ukuthi sibuyisele kuwena imiphumela yocwaningo obelisalokhu liqhubeka kule minyaka emine edlule. Lolu cwaningo belubheka ubudlelwano phakathi kobuntu kanye nokunakekela nokwesekwa kwalabo abaphila nesandulela ngculaza kanye nengculaza. Njengoba bese ngike ngasho-ke, lolu cwaningo lusaqhubeka kule minyaka emine esalokhu sikuyona. Kanti kulesi sikhathi sizamile ngakho konke kusemandleni ukuthi sithole imibono eminingi eyahlukahlukene mayelana nokunakekela nokusupporta labo abanesandulela ngculaza kanye nengculaza. Asifunanga-ke nje ukuthi sivele silethe umqingo weripoti, kodwa sifune ukuthi sikutshengise ukuthi imiphumela isitshengiseni. Siphinde futhi sixoxisane nawe mayelana nalokhu ozokubona. Ukwenza lokho kwenzeke-ke, sibese sihlanganisa izikeshi eziyisithupha ezimele iziphumo ezisemqoka kakhulu kulolu cwaningo. Inhloso-ke yalezi zikeshi iwukuthi iphinde igqugquzele ukuxoxisana phakathi komphakathi, izinhlangano kanye nohulumeni mayelana nendlela eyaphambili emkhakheni wokuqinisa ukunakekela nokusupporta labo abanesandulela ngculaza kanye nengculaza. Siye sathatha amasonto amabili ekupheleni kukaMeyi kuya ekuqaleni kukaJune ukuhlanganisa siphinde siqophe lezi zikeshi. Siye saba ne-workshop la siqale sakhuluma ngezihloko eziye zagqama kunazo zonke emiphumelweni yocwaningo. Nazi-ke izihloko esisebenzele phezu kwazo: umthwalo wokunakekela, ukucwasa kanye nokubandlulula, ukungafundiseki, ukungabi nandaba, ukungaxhumani phakathi kukahulumeni, umphakathi kanye nezinhlangano, ukuqhudelana ngengqalasizinda. Ucwaningo lolu lwaqala ngonyaka ka-2007 ngokubambisana phakathi kweNyuvesi yase-Oslo eNorway kanye neNyuvesi ya KwaZulu Natal eNingizimu Afrika. Isihloko socwaningo sasithi indima edlalwa ngubuntu ekugqugquzeleni ukunakekelwa kanye nokwesekwa kwalabo abaphila nesandulela ngculazi kanye nengculazi. Sibese senza izithombe ngokusebenzisa lezo zihloko ezigqamile sabe sesizishutha. Sibese sizihlanganisa lezi zithombe sakha isampula lendaba exoxwa ngezithombe. Ngosuku olulandelayo ithimba libese libona ukuthi ibhukwana lendaba exoxwa ngezithombe liyobukeka kanjani uma seliphothuliwe, futhi saphinde saxoxisana ngokuthi singazenza ngcono kanjani izithombe. Saphinde sanezela nolunye ulwazi nemininingwane yokuqedela izithombe. Sibese silingisa izihloko saziqopha ngevideo. Ngosuku olulandelayo iqembu liye layibuka ivideo saxoxa nangokuthi
singakwenza ngcono kanjani ukulingisa. Kubuye kwaxoxa nangokuthi ulwazi olukwividiyo ingabe luyilo na. Kwanezelwa obekushoda, kwakhishwa obekungenasidingo. Ngesonto elilandelayo sibese sihlangana ezindaweni ezahlukene ukuqopha ifilimu kanye nokuthatha izithombe zesikeshi eziyisithupha. Sibese senza le video oyibukayo njengamanje. Saphinde sahlanganisa nebhukwana lendaba exoxwa ngezithombe nalo elikhona kule DVD. Make sibuke lezi zinkinga ezimayelana nokunakekela abagulayo. Zibuze ngesikhathi ubukela. Ingabe eyami indima iyini kulokhu? Ingabe wena nalabo abaseduze nawe kunithinta kanjani lokhu ukubonayo? Njengoba usubonile waphinde wezwa konke lokhu, yini ongayenza ukulekelela ekwenzeni izinto zibe ngcono?